Sanibonani bafowethu, sikhove simhlophe leso singenapho. Umlandeli kaMthandeni ke lo omkhulu kakhulu. Bafowethu ngiza nezindaba ezingekho zinhle. Kahle bafowethu engingasithandi. Abaningi bayangazi angisiyeke mina umuntu okhulumayo kakhulu. Yebo lonto. Nginenkinga la bafowethu. Nginenkinga ngodaba ngiyaxolisa nje ukuthi ngizomention amagama abantu. Nenkinga udaba luka Max, nenkinga yodaba luka Mgibe. Bafowethu labantu bobabili bengibathembile, ngibakhonzile, niyayibona lonto. So ngizoqala ke ngingene la kuMgibe. Bhuti uMgibe, ngiyaphinda futhi ngiyasho ngikubizwa ngobhuti. Hayi ngoba ngiyisilima mangikubizwa ngobhuti. Angisona ke isilima. Ngizophinda ngoba ngikubize futhi ngobhuti, ngizophinda futhi ngithi bhuti Mgibe. Ngoba ngiyazi ukuthi la ekhaya ngisuka khona ngiphuma ekhaya elihloniphekile futhi elinesithunzi okunenhlonipho kuyo. Angithi uyayibona lonto. Mgibe. Ngithi kuwena igama lami aliphume kuwena. Phuma endabeni zami Mgibe. Makuthi unezindaba zakho ezikhona Mgibe, ngicela uphume endabeni zami ufake igama lami nobabu wami Mgibe phuma kumina. Mgibe angisiye njengamanje bengikhuluma nawe angithreatenishi mfowethu. Ngithi nje phuma endabeni zami, phuma egameni likababa. Kokuqala uwenze ivideo ukhuza lo mfo wabathu banu Max. Ngakhomenta lapho ngathi ngiyabonga Mgibe ngamazwi wakho ngiwathandile, kodwa ekugcineni kulo video yakho uye wathuka ubaba wami. Mgibe angisiye umuntu okhuluma kakhulu mina. Mgibe ngikuzwile wenza ulive ngegama lami. Uthi mina ufisa ngathi ungahlangana nami la eGoli ungishaye ngempama, uphinde ungihlanganise nobaba wami. Yayibona ke mfowethu bhuti Mgibe, mfowethu asisabisani la, kodwa umuntu kumele umhloniphe. Awungazi Mgibe ngikwazi, sazana la ku TikTok, ngikukhonzile Mgibe, akaze ngaba nenxa nawe. Kodwa ke namhlanje ngibonile ukuthi uyisilima esikhulu. Ngingazi ukuthi ufuna udumo lani ngoba vele usuyaziwa ku TikTok, kodwa ke njengamanje usufuna udumo ngenye indlela wrong. La angizukuzokhuluma ngendaba kaMthandeni. UMthandeni ngiyamlandela kakhulu, iqhawe lami futhi uyiqhawe la kimi. Angizukuzogxila kuyo kakhulu kulo ndaba yakhe. Kodwa ngithi phuma kumina, uphume na kwigama lika baba wami. Ubiza ubaba wami wathi isilima, esilimele. Mgibe, ubaba la ekhona baningi abamthandayo. Ubaba uyahlonishwa. Mhlawumbe nomakhelwane wakho lo ohlala naye lapho uthanda ubaba uyamhlonipha. Wena uzokhuluma ngaye kabi. Mgibe, ngilethe kuwena le video, ngithi phuma ubaba. Futhi ngingasasho ukuthi bhuti Mgibe, usunginyanyise kabi, uyangicasula. Maleba akho, msunu wakho. Ngiyaxolisa ukuthi ngizobiza lamagama bafowethu ukuthi ngizothuka inhlamba. Angisiyo umuntu wenhlamba. Kodwa leli golo eluMgibe usefike ekugcineni manje. Ngiyafisa ukuthi sihlangane Mgibe. Angisho ukuthi mina mangihlangana nawe mina ngokufaka impama. Kodwa ngiyafisa ukuthi sihlangane mina nawe. Wenze lento ukuthi wena uzoyenza kumina. Ngeke ngibone ke ukuthi uzoyenza. Yebo ni right ukuthi ningibize vele ngimhlophe, ngadala ukuthi ngibe mhlophe kanje, ningibize ngesitabana, anginankinga nalokho mina. Baningi abantu abangibiza ngalokho. Ngiphume kulolo daba. Ngiye kuMax. Max wenziwa yini ukhuluma indaba zangale eNdlunkulu?
uzofaka igama lami. Mina ngingenaphi endabeni zabantu abadala. Ukuthi ubaba wami lo yawusipho Mhlongo. Ngingenaphi mina ukuthi masubanjiwe noma mawunyamalele mina kumele kubizwe mina kubanjwe mina. Max uqondene ngalenkulumo yakho. South Africa ngizontshela ke mina ukuthi angixhuma angixhasi kulezi ndaba. Zangale kwisilo ini ngiyasihlonipha kakhulu futhi angeni kuzo kulezo indaba. Mina nje ngisupporta nje uMthandeni, ngumlandeli kaMthandeni, umlandeli wamaskandi kuphela abantu abaningi bangazi. Isikhove simhlophe singenaphunga kuphela. Angideleli umuntu kodwa ngithi Mgibe nawe Max phumane egameni lami bafowethu. Ngiyanikhuza. Mgibe ngikuwe futhi malebe akho malebe ngingazi ukuthi uyawazi namalebe kodwa ke nenhlamba ngiyifunde kuwena golo lakho. Yes bafowethu uTikTok uwakhelwe ukuthi sijabulisane la kodwa manje uTikTok sengiyasaba. Ngibona uTikTok uveza idumbu eziningi, uzoveza idumbu eziningi ngenxa ka TikTok. Ngingazi ukuthi ama likes noma udumo noma yini. Mgibe uyazi ukuthi wena udliwa yini njengoba ubhizi usuke ligcokama kangaka. Yini lekudlayo? Ngiyafisa ke futhi Mgibe ukuthi amaphoyisa le ndaba njengoba kade ukhuluma ukuthi wena uyazi ukuthi lo bhuti lo wahamba uDubula owashona ukuthi uthi wena uyazi ukuthi wabulawa ubani, uyasazi isandla sambulala. Ngiyafisa ukuthi le ndaba ifike emaphoyiseni behambe bekubuza uhambe uyomkhomba lo muntu ngoba salimala thina singabalandeli baka maskandi. So umndeni ka TikTok salimala ngokuhamba kaDubula kanti wena uyazi ukuthi wabulawa ubani. Ngiyafisa ukuthi amaphoyisa afike kuwena akubuze ahambe noma umndeni okaDubula uhambe uye kuwena ukuthi hambe uyokhomba lo muntu wabulala uDubula ngoba kuyacaca ukuthi uyazi. Kwenziwa yini ukuthi uzokhuluma zona lezi indaba manje? Ubuthuleleni sonke lesi sikhathi. Ngiyafisa mfanami ngiyafunga and ngiyafisa ukuthi le video ifike kuwena. Ungiblock futhi makumele ungiblock. Anginandaba nami mina ngeke ngikublock ngoba anginandaba nawe. Akaze futhi ngingaba nendaba nawe. Ngiphinde ngilungise la. Uye wafaka futhi nentombi yami lengihlala nayo la endlini kwami. Ngiba ungazi ukuthi ngiphila kanjani. Uzongitshela ukuthi ngondliwa intombi yami. Abantu abangazi bangazi. Nakhona ukuthi mina ngeke ngiadvertise ukuthi ngisebenza kuphi la ku social media. Ngenzani? Mgibe ayingadelelani bafuthu. Ayihloniphani. Ngiyabonga.